Umdlali wasemuva we-Orlando Pirates uThabiso Monyane ukhulume ngokufika komdlali osanda kusayina eqenjini uGilberto. Lo mdlali wase-Angola ujoyine lezi zinkunzi zaseSoweto ngenkontileka eminyaka emithathu esuka kwiPetro da Luanda ngemali ebikwayo ka-12 million futhi wabonakala ohambeni lwabo lwangaphambili kwesizini obeluseSpain. uMonyane uthi ujabule ngokuqasha komunye wabantu abadumile e-Angola. uGilberto ungumdlali othokozisayo, ngingasho unekhono kakhulu, uyashesha futhi engingakusho kumabhakabhaka ukuthi kuzoba isizini emnandi, kusho uMonyane. Happy people once again shall be happy futhi kufanele ulindele iqembu elijabulisayo. Uke waba khona emiqhudelaneni yeCAF futhi wadlala khona, unolwazi oluncane ngaphambi kwabanye abafana, ngakho-ke kuzoba isizini emnandi kakhulu. Nabadlali abadala nabo bazosiphusha, ngakho-ke sikubheke ngabovu ukuqhubekela phambili njengeqembu. Lo mgadli ona-23 ungomunye wabadlali ababili abakhulu abasayiniswe yi-Orlando Pirates kuze kube manje, kanye nomdlali wasesiswini uSelayelo Raseboja ojoyine esuka kuSuperSport United. uMonyane ukholelwa ukuthi bangenza kangcono kunokunqoba i-MTN 8 ne-Nedbank Cup kabili ngaphambi kwesizini ka-2024-2025. Kusobala ukuthi njengoba kuza abafana abasha kumele bahlangane neqembu. Engingakusho nje ukuthi akukho okuhlukile kakhulu, sibheke ngabovu ukuncintisana futhi asifuni ukuphinda amaphutha esiwenze ngesizini edlule ngoba siyazi ukuthi kwenzekeni ngesikhathi seCAF, sasheshe saphuma futhi sibheke ngabovu ukuthi siqhubekele nokuthola leyo nkanyezi yesibili.